Impangela, idlozi, idlozi lezalukwazi, idlozi libelethisa nayo, idlozi exukuzelanayo. Uma kukhulunywa ngababelethi kukhulunywa ngogogo. Ngisho kungathiwa ekhaya umakoti engasamtholi umntwana, kodwa salukwazi noma sikwazi ukuthi siye emsamo, sifike emsamo, sikhulume, sithethe kuphela, bese umntwana uyatholakala ekhaya. Ngisho kungathiwa uyasekhaya, izalo okufanayo kuphela. Lokho bekuchaza ukuthi ngeke isaqhubeka kube khona imfuyo eyandayo ekhaya, shuthi ngeke isaba khona, kodwa isalukwazi ukuthi sikhulume kuphela, bese iyashintsha leyo mfuyo. Ngisho kungathiwa umakoti ithole ingane kodwa ibambekile, akusazaleki, kodwa esalukwazi ukukhuluma lokho kuphela. Idlozi idlozi elilwelanayo, idlozi elifihlayo, idlozi ezalukwazi, idlozi elinenseka. Mokhala njalo kuyashesha ukuphenduleka, ngisho kungathiwa wonile kangakanani, kodwa idlozi logogo lizokumela njalo. Ngisho kungathiwa amacala, kodwa salukwazi zona njalo, meke zona zakulahleka, zadlula, ngasho kudlula kubuhlaba.